Isahluko esamashumi amabili nantathu kuya vesi yamashumi amathathu nane efundeka ngalolu hlobo. Kepha uJesu wathi baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana umkatho. Amen. Babukhwela sisacela ukhuleke baba. Amen. Baba wethu oyingcwele nonguyise wenkosi yethu Jesu Kristu, silapha uNkulunkulu wethu namandla onke. Impela Nkosi yami uthe umuntu angeyakhi indlu wena ungayakhi. Baba wethu namandla onke, uma Nkosi sikule ndawo wena Nkosi ungekho, singezwe lutho futhi singesizakale. Nangu Nkosi umkhonzi wakho uNkulunkulu wethu ongcwele uzokhuluma ngezwi lakho. Baba wethu namandla onke, shisa Nkosi izindebe zakhe ngelahle lomlilo ongcwele. Akhulume Nkosi inhliziyo yakho yona yodwa, kube ngokuphila kithi, kube ngokukhanya, kube ngokusizakala egameni lika Kristu Jesu waseNazaretha. Amen. Amen. Wena mfowethu uMtolo, ngimzweni isho kahle lithi ngohamba ngizothi ke ma ningibona angathi angisazi ngizothini. Amen. Isho njalo lithi ngohamba. Ngalesi sikhathi ke ngoba inkinga lento yoku bathini ukujobelela. Amen. Ngoba lento ineplan yayo futhi iplan yayo isiqediwe. Yeah. Bese na ufika uzofaka iplan phezu kweplan. Le ivele ihlaleliwe ezulwini. Yeah. Lo mfo wanikela ngaye kule plan. Mayefika ezweni ne plan esiphelele ujobelela abantu kwiplan. Okay. Ngibona ke usibeka kule ndawo ethi kwakunabantu ngaphana ngapha. uJesu ukulentaba ebizwa ngeGolgotha. Bathi ke ababhali nabachazakahle lentaba yintaba elidwala futhi lentaba isaqalani kancane bomzi waseJerusalem. uJesu lalenga kuyo yangamanje ushona amazwi uyalenga uJesu. Ngapha kunoGestas, ngapha kunoDismas. uJesu uphakathi nendawo uthi baba bathethelele abakwazi abakwenzayo. Amen. Mangabe aphezulu uJesu ebheka ezantsi ubona uMaria, ubona uJohane, ubona nabantu ababekula kakhulu engena kulomzi ongene kwanentaba akuyo ayefika kuyona. Bathi ngempela lo indodana kaNkulunkulu. Laba bantu bashintsha ithoni
Ubatheleni. Ubatheleni. Uthi baba. Baba. Bathetheleni. Abakwazi. Abakwenza. Abakwazi. Nansi ke iplan. Yeplan. Sengihamba wethu. Baba. Bathetheleni. Abakwazi. Abakwenzayo. Abakwazi. Abakwenzayo. Ayibona lento yeplan. Bafowethu inkinga. Right. Inkinga uJesu usho amazwi uyavuza umzimba igazi. Bathi mkhize lamagama alezilelesi zombili igama lika Gestas lalisho ukukhala kanti elika Dismas lalisho ukufa. Okusho ukuthi uJesu lamazwi asikhombisa uyakhala ukhalela ukufa. Ukufa. uJesu uyakhala. Yenzela ke ukusuka ukuthi uyayibona le plan elabantu kaMkhize ihamba kahle kakhulu. Ihamba kahle kakhulu iplan yalabantu uma nizovuma bafowethu iphuza amanzi. Ngiyazi uhamba sengiyahlala-ke namaplan angikwazi ukukhuluma ngalesi qediwe ngoba vele iphelele. Hayi Jesus. Bayethi baba Yebo. bathethelele. Hayi. Nansi iplan Yebo. eyinkinga. Le plan evela ngeplan. Yebo. Le plan evela ngeplan. Yebo Nkosi. Nayo the plan Hayi. ihamba kahle. Ihamba accordingly the plan. Kuphela into aliphutha kula plan. Ya plan iyodwa eyakuthi mabambaya esiphambanweni uJesu wakhohlwa uvala umlomo. uJesu wadala wakhuluma. Baba abantu if I was planning their plan nangothi muvalele umlomo angakhuluma uJesu lona iphutha abalenza lodwa nokumyeka nomeselenga akhulume athi abakwazi abakwenzayo. Amen. Inyo bathethelele abakwazi abakwenzayo. Yabona uJesu akahlawumbiseli la. Uke wathi noma babuza ngaye ethi nina nithi ngubani? Nina nithi ngubani? Wababona ukuthi abantu abantu abangazi ukuthi ngubani. Nalaba abafana nathi uNkulunkulu ayosifika mayebuya sivuma ingoma sishumayela kuba ngazuthi siyazi lento esiyenzayo kanti asiyazi. Nabo labo abafika bekhuluma ngoMoses
bekhuluma ngoNkulunkulu kaAbraham nabo abazi bayeke angazi ukuthi sengiyehlanga ngisashumayela angazi ukuthi bangaka abantu sikholwa nkulume ngathi thina sikholwa abasikhiphe emsebenzini Ayinkosi. bese sithi sizobakhombisa ukuthi singobani basikhiphe emndenini sithi sizobakhombisa ukuthi singobani abanye sikhombisana khona la emhlanganweni wekawo ukuthi singobani sithethelela nini Apho Nkosi uJesu. lenkonzo ake kube inkonzo leli lizwi lokuthethelela ke ibe kuthina lento yokuthethelela ngoba uJesu esalishilo lelizwi kunelizwi elizayo uJesu alikhuluma unomuntu omlandelayo ozokhuluma ngalelo lizwi ayibona lento uJesu kuyo masakhuluma namazwi ubhlungu wabugcina engakakhuluma